Escort acting classes. Izelamani, it's a new show produced by Isimanga Multi Project. Kodwa yazini ufike kahle mfana sesikhipha. Sikhipha. Starting kuzona apples. Yini? Nalala ngisonkile alalanga la. Wabona? Ukangaki ngikhuza ukuthi kena ke ungahambi ubusuku. Nibonga usunuka yini? Wena kusho ukuthi mangakuthola ukudla la kuhlala khona kumele uzokubuza kumina ukudla. Wasubhawa ukudla manje mfowami sithini khona So washo dad. Ikwandla khale sami sicathula. Ukuthi uhloniphe uJabulani ukuze ezohloniphana ngoba izohlonipha kanjani mangakwazi umhloniphe wena njengomfana omdala. Xolo. Amazwi akho akukhulu. kwenzakalani Jabulani! hawu kona lento yakho ukuthi ungithathe nje sinoma kanjani Izelamani, it's a new show produced by Isimanga Multi Project. Is streaming on YouTube channel.